Ngempela ikuphi ekhaya mangikamakhelwane? Ngoba ngizothi ngithi kamakhelwane kuthiwe nginganamakhelwane ngikhona nje, noma iseduze kwamakhelwane kuthiwe mina ngihlala eduze kwamakhelwane. Ngithi kamakhelwane kuthiwe shuthi ubaba uhlala kamakhelwane. Ngithi seceleni kwamakhelwane kuthiwe mina ngilala eceleni kwamakhelwane. Kanti ngempela ikuphi ekhaya mangikamakhelwane? Ngoba ngiyazi akukhona amakhelwane ekhaya. Manje ikuphi ekhaya ngoba manje ngikamakhelwane? Ngifuna ukwazi ukuthi umuntu uma ngiphuma la ngiyaphi, ngoba angeke ngikwazi ukuphuma kamakhelwane ngiye kamakhelwane, noma ngiphuma kamakhelwane ngiye eceleni kwamakhelwane. Hhayi, umuntu akayihleli inyama yendawo kamakhelwane.